Niyozikhotha nodwa izinqe bafana bami, ningasifaki singoma khanya kulowo masimba lawo. Lento yokuthanda umuntu ngisho ebheda nimthande ningamtsheli iqiniso ngoba naku nazi ukuthi niyamthanda. Amasimba lawo, igama laleyo nto ukukhotha izinqe. Singomakhanya ke asikhothi izinqe thina. Lo uNgizwe Mchunu, lo uNgizwe Mlando Mchunu, uMacingwane, inyanda yemkhonto, walwela uZuma waze wangena ejele, waqula amacala, wathetha amacala, wahlupheka. Kunamhlanje uMacingwane akakahili kuleyo nto leyo, kuleyo nto leyo eyamehlela elwela ubaba uZuma uMsholozi. Kunamhlanje uZuma usakweleta abameli imali eyishisiwe 3 million uZuma ababemmele lapha yana emacaleni ayebekwe wona elwela uZuma, elwela uMsholozi lo owumongameli weMKP. Msholozi, awunalo iqiniso. Zuma, awunalo iqiniso. Msholozi, Msholozi, mawungalala namhlanje kumele ulale wazi ukuthi ushiya ungalenzile iqiniso emhlabeni. Angisho ukuthi uzolala, futhi angisho ukuthi kumele ulale, sengiyasho nje ngoba ikusasa kalaziwa. Mhlambe kuyolala mina kuqala, mhlambe kuyolala wena kuqala, kodwa ngifuna noma kuthiwa kuyolala mina kuqala, ngilale mina ngilikhulumile at least iqiniso. Baba uZuma, Jacob Zuma, awunalo iqiniso, awukazi ulenze iqiniso kuNgizwe Mchunu. Bonke labantu laba, lezi ikhotha ngqoko, lamakhotha ngqoko lawa owasondeza eduze kwakho, awakaza kwenzele lutho wena, awakaze ayidele impilo yawo ngenxa yakho. Wonke lama lama lamakhotha ngqoko lawo, bonke labantu obapraiseayo, abakaze bakwenzele lutho. Nangu umuntu obuye inkantolo ngenxa yakho, nangu umuntu kunamhlanje waphucwa ngisho imoto ngenxa yakho Msholozi, wangena ezinkingeni ngenxa yakho Msholozi, waqula amacala, wahlupheka egijima emagoli, ehlenyuka ejahwa amaphoyisa ngenxa yakho Zuma. Awukazi ulenze iqiniso Jacob Zuma kuNgizwe Mchunu. Mawubuka ubungako berisk uNgizwe Mchunu angena kubo ngenxa yakho, edela impilo yakhe, esacrifice impilo yakhe ngenxa yakho Msholozi, uNgizwe Mchunu kufanele ngabe ukuyiposition ephezulu kabi kwi-MK. Noma ngathiwa akayazi ipolitiki, noma ngathiwa akahlelekile, bekumele wena baba uJacob Zuma ukugwinya konke lokho, uhlale phezu kwakho konke lokho. Leyo nto ngaba ayibathusa abantu base South Africa ukuthi isiphi isizathu esikwenzisa yona, ngoba uNgizwe Mchunu wabukwa yizwe lonke ngenxa yakho, ko America, ko China, ko Russia, ko England, ko Dubai, umhlaba wonke. UNgizwe Mchunu kwakubukwa yena ehlupheka ngenxa yegama lakho Msholozi. Yini oyenzela uZuma, Zuma? I mean njalo, yini oyenzela uMacingwane Zuma? Baba uMsholozi, yini oyenzela uNgizwe? Uyazi ukuthi kufanele ngabe sikhomba noma imoto nje ekuthiwa umthengelile at least ke, into engasho lutho ke, into engasho lutho, engasho lutho, engekho ezingeni lokuthi adele impilo yakhe. At least ukube sikhomba noma nje imoto, kuthiwa nayo imoto uJacob Zuma ayithengele uNgizwe. Ukube mhlambe sikhomba noma yindlu, kuthiwa nayo indlu uJacob Zuma abonge ngayo uNgizwe, kube nje noma i-once off, kube nje noma i-once off, noma ungezomfaka ke ezikhundleni. Noma ungezomfaka ezikhundleni undendende, umenzele nje into eyodwa unqamla juqu, kodwa kugqame ukuthi uMsholozi okwenzele lento. Ayikho into uNgizwe Mchunu namhlanje ayikhombayo ayenzelwe uwena Msholozi ngokudela impilo yakhe ngenxa yakho. Leyo nto yamenza uNgizwe Mchunu wabukeka njengesilima emhlabeni. Kunamhlanje uNgizwe Mchunu leyo nto kusahlala hlala ubona amavidiyo la ebiza uNgizwe Mchunu ngesiphukuphuku ngenxa yegama lakho Zuma ayelibeka at that risk. Wabeka igama lakho uNgizwe Mchunu, wabeka ilegacy yakhe phansi ngenxa yegama lakho Jacob Zuma, ngenxa yegama lakho wabeka wazidela, wazikhohlwa uNgizwe Mchunu ngenxa yakho Jacob Zuma. Namhlanje uNgizwe Mchunu ayikho into esikhombayo owambonga ngayo noma owake wamenzela yona. Njobe kweleta abameli nje kunamhlanje, wena uyahola, uhola imali yestate, unamabhizinisi all over, unabaxhasi all over, ayikho kodwa into okukhumbule ngayo umuntu owadela impilo yakhe ngenxa yakho. Ungaphandle nje uNgizwe Mchunu wadlala indima enkulu kabi ukuthi wena uphume ejele, kodwa namhlanje ayikho into esiyikhombayo esithi wakwayenzela uNgizwe Mchunu. Awunalo iqiniso Jacob Zuma, iqiniso nje awunalo. Ingakho nenhlangano yakho iphelelwa amandla kanje. Vele inhlangano yomuntu ongenaqiniso ayiphumeleli, ngoba ukunganaqiniso kwakho kuya ngokuya kuvele ebantwini ukuthi awunaqiniso. Nabe bekade be willing ukuhamba nawe all the way, kodwa bayajika endleleni make wa-exposeka, wavela ukuthi awunaqiniso. Siyokulandela kanjani thina ekubeni nanga umuntu owadela impilo yakhe ngokulandela wena, awukaze umenzele lo? Yini oyoyenzela thina? Yini oyoyenzela thina Jacob Zuma? Ake sithi nje siyakuvotela next year, uwine, uzosenzelani? Uzosenzelani? Ngoba izimpawu zokuthi khona into ongasenzela yona kwakumele siyibone la kumacingwane, umuntu owadela impilo yakhe, wahlupheka ngenxa yakho. Mina niyomane ningibulale manithanda, ngizofela iqiniso mina. Kade niyangidakelwa nina. UNgizwe Mchunu deserve better than what he is now. He deserve better. UNgizwe Mchunu wenza izinto eziningi kabi, elwela thina la, elwela isithunzi sesociety. Umbone elwisana namandiya, ejahana namandiya namaphoyisa laphana, usuke engayile ukuyosineka. UNgizwe Mchunu akanwaya amasende la eSouth Africa, uyasebenza lo mfana lo, kodwa uMsholozi akanalo iqiniso neMK yakhe kade. Hello Mzansi, welcome to Mgosa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Nangu Max Makhanya usend message kuJacob Zuma, uthi Jacob Zuma akakasabe neliciniso kuNgizwe Mchunu. Ngizwe Mchunu, Ngizwe Mchunu wangena ejele, wangenela yena, solamlwela, waluza timoto, waluza tinto letiningi, ngisho i-reputation yakhe yalahleka because of uJacob Zuma, because of trying to protect uJacob Zuma. But ngiyalo Jacob Zuma uNgizwe akamboni ukuthi yini. Uthi ngokubona kwakhe, kahle kahle uNgizwe bekumele ngabe laphana kuMkhonto weSizwe unesikhundla lesetulu kabi because of his loyalty towards uJacob Zuma. Uthi lokho ukuthi akayati ipolitiki bekumele nje ayikushaya indiva, avele abuke ukuthi this person has been loyal to me for a longer time. So but uthi njena uMax Makhanya akakase Jacob Zuma beneqiniso kuNgizwe Mchunu. What's your take on what uMakhanya has said? Please do comment what you think below down on the comment section. Share this video, subscribe. Mina nawe siyobonana next time. Goodbye.